Usuyabona manje ukuthi injani impilo mayigweba impilo. Ukuhlakanipha nempakamo kuyajikelana ngisho umhlaba usenazo ngisho izimpendulo ezifanele wena. Ubizo lakho labulawa umhlane wakho ngenkathi ulufulathela. Kuyimpilo isifana nemeve yahlaba. Kodwa ungathuki-ke kuba njalo ukukhanya kwelanga masukudubile umhlaba. Ulahlekelwe ikona konke ekugcineni kwasala wena kukho konke. Inkinga yeni emhlabeni nifuna ukuba abakhulu ngaphezulu komuntu oninika izinto ezinkulu. Kube kuyangami bengizothi buyele emuva uyozifuna la wadukelana khona nawe. Makukuthi yobisaphila mhlawumbe uyifica ingcosana kanembeza wakho. Buka impilo isiyakunyuka ukufa kukuzingela ukwehla nokwenyuka. Usuhamba ngokuphilela ukuvika amathuna indlela yonke. Usuyafana nje nesisibe esingafunwa inhlanzi. Wabushonsaphi ubuwena ngibuza kuwena. Esimeni sokukhuleka uthi umoya ungifanela nomuntu okowengwenya umlomo osephila ngokukhamba esinda. Ngithi umuntu omdala kanjani uthi umoya emva kwakho ubonisa likwazi esikhalayo. Uthi lapho-ke izinkinga ezaqala khona. Njengomuntu engathi ngakuthatha ngiyokugeza bese ngisholeza phezulu kwesimo sempilo yakho ngenkuku emhlophe ngikucelela inhlambuluko. Isiqalekiso esiphezulu kwakho umoya wakho usufuna uhlukane nenyama. Mina ngile ncwadi yokufundela uhambo lwakho ukuthi lalahlekapi. Wena uyazifanela nje nenkembe yabulala uthando lomsula. Uhambo lempilo yakho laphinde laqalekiswa nezinyembezi zabantu abangonanga. Kodwa lutho wena ubonanga. Ikusasa lakho masihlalisa phansi silibuza ngawe liyakuphika. Ngakho ubuyele emuva uyoqala kabusha. Kuhlonipha ngento eyodwa mina nje umhlaba. Uyakwazi ukukushaya ukuphendula isidumbu esambayo uma ungawuhloniphi.